Igama Stephen Ngaka Nale, ngavela 1935. Oh, kufika la kimi ufanele uhloniphe, you must respect, respect enkulu kakhulu. Yiyo engibeke kule minyaka lena. Ngiyathanda ukufunda iy'ncwadi njalo nje, ne-T_V uma ikhona ngiyasebenza. Ngiyayithanda i-T_V, ngibheka khona lapho izindaba. Ngiphila kanjalo-ke, ukuthi kwesinye isikhathi bake bangihlaphulise nje ngobhiya, ngiphuze kancane nje, hhayi kakhulu. Ukuze ufike lapho-ke ufanele u-respect-e, uthembele kakhulu kuNkulunkulu. Bahambe baye esikolweni abantwana, bafunde. Sports bangasiyeki, into enkulu kakhulu. Necawe, isonto, bangasabi ukuya esontweni, bahambe bathandaze, uNkulunkulu uzabanceda. Nginethemba elinjalo ukuthi konke kunjalo, kufanele uthandaze uma uwumuntu, uhloniphe, ubone ukuthi into zakho zizohamba kahle uma uhamba esontweni. Uhloniphe, inhlonipho kakhulu khulu yiyo engiyithanda kakhulu. Okay. Nokumuva, ukuhamba, ungafuni u-transport every day, ufanele uku-exercise, uhambe ngey'nyawo, ubonise ukuthi uyaphila uyindoda. Kuye nje ozasinceda namanje kule competition, mhlawumbe uNkulunkulu uzanginceda kwami ngiwine le competition. Umthandazo into ekhona.